do you know it's evil to leave no inheritance? It's irresponsible. Akusho mina, kusho iBhayibheli. Amen. A good man, a good man. This is a perspective of a good man. I must leave an inheritance, not just for my children, but for my children's children. So ukwazi ukushiya ingane zakho nento yokuthi uma wayethandaza. Hey guys, uma wayethanda emthanda uNkulunkulu. It's good. It's good. Yabo ukuthi bayazi abantwana bakho ukuthi wawuthandaza. Kodwa akufanele basale nje kuphela ukuthi uma wayethandaza kodwa irresponsible. Ethandaza emthanda uNkulunkulu but irresponsible. Edla yonke into akabekanga lutho. Guys, uma ubesebenza kahle kwenzekani? It's irresponsible to be umzali who leaves his children without anything.